you know it, boy. Zwaki isizwe asale zevuma. Baba, Yini mamntungu? baba, yazi kade ngacela ukujima. Hamba phela ojima mamntungu, uye ungibangela isicefe mina. Hayi lokho ukujima baba. Mamntungu usho kuphi kanti? Vele uyeke-ke mamntungu uma uzongeqisela mina. Asambeke sendlini baba khona uzobona. Ha. Usho lokho? Haya vele sambeke mamntungu ubona futhi uhamba phambili. Wathi uzalwa vele wawuvela ungaka noma into nje eyenzeke usukhona. Nathi mina ngidakelo ngitshela. Sengenzeni manje man? Siyamjwayela yazi. Ngiyamjwayela Themuni. Intshona mina uyangijwayela. Uyangijwayela Themuni. Oh man. Hey mama ngikhathele. Yini wena uhlebani manje? Usekangaka amakhosi uhlula umfazi. Shaya wena wezwa. Ngiyadala amakhosi ngiyabuya ngisayokhunyezane. Nazilosi afethu ngicane ngibuzelene ukuthi nizongibuza ngesingisi ukuthi uMandela wayepresident wesingaphi la eSouth Africa. Qala ngiyasula kakhulu. Shayina bo. How much Nelson Mandela is president of South Africa? Uyadayisa uMandela nje ukuthi how much? Ah. How is Mandela is the president in which year? Uyambuza yini ukuthi ukanjani uMandela nje ukuthi how is Mandela? Oh, which year is Mandela president? Ubuza umnyaka ukuthi uMandela upresident. Hayi kanti wena utheni? Lalela. Okay, anisho lena ngesizulu ngoba isingisanhlule. Wena yazi lalela. But the ghost didn't see us. Sibona isipo kodwa isponsor ngasponsor Umakhosi unguni. Hey, azimadoda. Uyephi? Khakusi yangibalekela umakhosi noma kwenzekani? Hayi. Obathi yinja kabilena. Ale ngoma idlala kancane manje. Awu yinja kabilena. Oh. Hawu madoda. Uyabona makhosi Kade ngikufuna. Ufune kubhlungu izinyawo phela manje. Kade ngikufuna wenzani khona la? Uyabona amakhosi ngikutshele. Ngicathe inyawo zami zivuvukela uzibone inyawo zami makhosi. Sengikufune more than 3 days. Hayi, damn it. 3 hours. Makhosi, awuveleke isisukume uvela usukume vele sihambeke ngoba phela vele uhle nasendleleni phela. Uyabona nje makhosi. Ngithanda kona ubhora ukuthi angazi ngizokwenzani makhosi mungekho makhosi. Hey, ufana nensika yami makhosi. Hayi phela manje ngibhizi makhosi, uyazi nawo makhosi behlezi bebhizi. Uyabona nje makhosi, umsebenzi mningi. Imali makhosi awushoke. Ngenkathi kadwamba ungibheka wena. Awusho makhosi. Awusakubona kusho into phasana meyodwa makhosi nje makhosi. Indoda ayibuzwa makhosi. Oh, bumakhosi. King kanti mina kuzo indoda ayibuzi. Futhi mina ngumfazi wena uyindoda uqondela kwamakhosi. Lo phansi makhosi. Awu makhosi kuyaxolisa makhosi. Into engiyenzile nje ukuthi ngihambile nje. Ngathola khona ke phela khona kuyazi ke nami ukuthi ngisebenza kanjani. So engakhaya wona kumhlayiyalo. Makhosi. Hayi makhosi. Hayi ngumuntu ongahleli makhosi ngoba sengikubonile makhosi. Ngicela uba indlela makhosi ngoba kufuna umuntu afena ngulungise lapha. Obizwa ke kodlula behlezi. Badlula behlezi cama lo muthi. Ngiyabonga makhosi. Ngizokubona makhosi. Kodwa ijuice yakho makhosi. Hayi. Senginokumqagela ke manje. Bangikhuluma ngomuthi. Uvele athi usenendlela. Kodwa futhi okunye. Hayibo. Uyazi umakhosi eqala ukuba igovu ke manje. Kwenzakalani vele ngomakhosi manje? Yewena ngwa. Ale, ya. Inja kabilena. Uphinja kabilena. Hawu sibone nto. Angisikhole nami. Makhosi. Suka lini madoda. Wena Thwanga ngikhuluma nawe. Wena Thwanga.
Hallelujah, amen, amen. Yes son. Yes, so that's why ngizongikwazi ngizongenza ifoni. Akuyona yami le phone. Yeah, ma. Funa yakho la. Zama ukhetha le phone yakho kanje. Etha la le phone. Futhi nane password. Ini password. 901. Hayi bo mabhuti wena. Hey. Mabhuti wena. Phone yami. Ngibamba malume inkunzi. Phone yami.